Asiphinde sinibingelele sinamukele ngaphansi kwe-YouTube channel uSiba Lukazulu. Kwisifundo sethu namhlanje sizobheka isilulumagama. Sizobheka amagama ayizihlonipho zobudlelwano basemndenini kaMkhwenyana kanye nomndeni kamakoti. Igama lokuqala-ke sizolibheka igama elithi umamezala. Leli gama elithi umamezala lisho umama noma unina womyeni walapho umakoti aganele khona. Lisetshenziswa-ke umakoti uma ebiza umama womkhwenyane wakhe. Igama lesibili-ke sizolibheka igama elithi umkhwekazi. Leli gama-ke elithi umkhwekazi lisho umama noma unina wenkosikazi yakho. Lisetshenziswa-ke owesilisa uma ekhuluma ngonina womngakhe. Igama lesithathu-ke sizolibheka igama elithi ubabezala. Leli gama elithi ubabezala lisho ubaba noma uyise womyeni. Lisetshenziswa-ke umakoti ukukhombisa inhlonipho uma ebiza uyise womyeni wakhe. Igama lesine-ke sizolibheka igama elithi umukhwe. Kanti lona-ke leli gama elithi umukhwe lisho ubaba noma uyise wenkosikazi yakho. Lisetshenziswa-ke umkhwenyana ukukhombisa inhlonipho kubaba wentombazane ayilobolile. Igama lesihlanu-ke sizolibheka igama elithi umlingani. Leli gama elithi umlingani-ke lona lisetshenziswa abazali bakamakoti nabazali bakamkhwenyana uma bebizana. Likhombisa inhlonipho nokwemukelana njengoba imindeni yomibili isuke isilingana ngokwezini, isihlanganiswe umshado wabantwana babo. Igama lesithupha-ke sizolibheka igama elithi ubukhwe noma ekhweni. Kanti la magama-ke wona asho umuzi wakubo kankosikazi lapho umkhwenyana ayelobole khona. Leli gama-ke lisuke egameni elithi umukhwe okungubaba wenkosikazi. Leli gama elithi ubukhwe-ke lisho indawo kamukhwe. Igama lesikhombisa esizolibheka igama elithi umkhwenyana. Leli gama elithi umkhwenyana lisho umyeni noma owesilisa oshadile noma osanda kulobola. Igama lokugcina-ke sizolibheka igama elithi umakoti. Leli gama-ke lona lisho owesifazane osanda kushada noma osanda kuganiswa emndenini wakubo kamyeni wakhe. Umakoti-ke uthathwa njengomuntu oze nempilo entsha nozokwandisa umuzi. Umbukiso wethu namhlanje sizowubamba khona lapha. Asiphinde sixenxe ukuthi usubscribe ngaphansi kwe-YouTube channel. Usho ukuphala kwakho lapha kuma-comment. Uphinde ulike nevidiyo yethu namhlanje. Kuze kube ngokuzayo siyavalelisa.